Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutshwa. Yingwe le ehamba namabhubesi inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Kuhlala kuyintokozo enkulu bafowethu ukuthi ngifike la kule channel ethu enkulu kangaka. Unyaka bafowethu suphelile manje. Yebo abanye akubona bonke othola ukuthi njengoba uphela unyaka kukhona okukhona emgodleni. Abanye lo nyaka awuzange uzuhambisane nabo, awuzange uzubavune. Kunezinto ebekade bezifisa abantu ukuthi ngathi zingenzeka kodwa zangenzeka. Bakhona futhi nabanye othola ukuthi kusukela uqala lo nyaka ubuhamba kahle, ubaphethe kahle. Yonke into ekade beyidinga bakwazile ukuthi bayithole. Nakuba abanye kungeve ukuthi bathole yonke into ekade beyidinga. Kodwa izinto eziningi abebekade bezifisa zikwazile ukwenzeka. Umbuzo khona uthi njengoba wena unyaka ukuvunile kusukela uqala zenzeka izinto phezulu kwempilo yakho. Lalikhulu iqhaza libanjwe yithongo phezulu kwempilo yakho nakubungazi wena ngoba abantu abaningi abazi ukuthi yonke into eyenzakalayo phezulu kwempilo yakhe yenziwa abantu abadala bakubo, yenziwa yithongo. Abantu abaningi bazithola bebabaza onkulunkulu ababakhonzayo kanti abazi ukuthi yonke into eyenzeka kumuntu yenziwa yithongo. Akekho noyedwa umuntu ekuthi makwenzeka into kuyena kube ukuthi yenzeka ngenye indlela kodwa yonke into eyenzeka kuwena yenziwa yithongo. Umbuzo khona uthi njengoba ithongo likusize kangaka unyaka wonke lona lisizakala ngani ngawe? Nanga umbuzo khona ukuthi njengoba ithongo lakini linalezi dingo elinazo usukuhleli leni ukuthi wena lezo zidingo zethongo elinazo njengoba ubonasile uzohamba uye kozenza lamacala khona kini uzokwazi ukuthi walungise usukuhleli leni lo ngoba phela ithongo bafethu selikuphathe kahle unyaka wonke. Kubalekile bafowethu ukuthi sikhuthazane sikhumbuzisane ukuthi konke sinako sikuphathisiwe akukona okwethu okwabantu abadala basemakithi okwamathonga semakithi. Kunabantu othola ukuthi uma kwenzeka izinto ngaphandle noma emasontweni abasonta kuwona uthola ukuthi izinto bayakwazi ukuzikhuthalela kodwa izinto zasemakhaya abakwazi ukuthi bazikhuthalele. Phakathi komuzi uthola ukuthi kunezidingo zethongo khona ikhehle elithile khona ugogo othile ongazange azakhushulwe kodwa makufanele ukuthi wena thenga inkomo udonsa inyawo makufanele uthenga inkomo kodwa esontweni makuthiwa nikela ngo10% omholo wakho uyakwazi ukwenza lokho. Phelile bafowethu unyaka kuze soqala kahle kubalekile ukuthi lama bonus esesinawo lama bonus eswabonusile emsebenzini asibheke izinto ezibalekile ekufanele sizenze emagcekeni omkhulu bethu nogogo bethu. Uyazi bafowethu nodadewethu khona into enzima kakhulu. Uyazi ukuthi ukhona umuntu oke enze into enhle egcekeni lomuzi wakubo kodwa uthola ukuthi lento enhle ayenzayo egcekeni lomuzi wakubo iphenduka isiqalekiso kwabalele phansi kothulo lomhlaba. Uthola ukuthi kubantu basenyameni bayibona inhle baze bayincoma ukuthi hey yazi ayinhle into kanti ethongweni isiqalekiso. Baningi abantu abanezinto abazenzile emagcekeni emizi omkhulu babo kodwa uthola ukuthi lezo zinto abazenzile aziyona injabulo kwelamathongo. Lezo zinto abazenzile zinjabulo kubantu abaphila enyameni kuphela. Ngizokwenzela isibonelo. Kunomuntu okalobola intombi emhlophe qwa. Ayilobole lentombi ahambe zonke izigaba ezihanjwayo uma ufuna ukuthatha umakoti. Bese lo muntu lona athi meseqedile ukulobola nako konke bese ahamba esontweni. Bafike esontweni mhlambe bamthandazele bamshadise njalo njalo. Kushiyana ke ngemikhuba yamasonto ukuthi yenza njani uma umuntu esolobole waqeda. Angikukhumbuze uma ushada esontweni
usukucelelwa izilokotho ezinhle kunxuswa umkhulu omkhulu ukuthi le ndlela enizoyiqala akabe nani kuyona nithi nihambe kanye naye. Lokho kusuke kungasho ukuthi njengoba senishade esontweni nina seniyindoda nomfazi nisuke nisayinsizwa nentombi okanye insizwa nengoduso. Uma manje labantu sebeshadile esontweni ngoba phela kubona into ebaluleke kakhulu isonto. Nawe insizwa yakithi into ebaluleke kakhulu kuwena isonto akulona igceke lomuzi wakini. Lo wesifazane ukwazile ukumgcina ngoba usafuna ukushada naye esontweni. Wamgcina umntombi bakhe wamhlonipha wangeyimbatha naye. Kodwa wanembe washada esontweni. Senithatha isinqumo nina sokuthi hlanganani ngokocansi nembathe njengendoda nomfazi ekubeni ningeyona indoda nomfazi. Athi lo wesifazane sekhishwa kubo abasakhipha intombi sebekhipha umfazi. Athe sesine emagcekeni akini akusasini intombi sekusina umfazi kodwa usina njengentombi. Siyenzelani leyo nto? Ngoba kuhle ngenkathi ukwenza lokho egcekeni lomuzi wakini esina lo wesifazane esina njengentombi sikushayela izandla ukuthi hawu kusina intombi usinelwa intombi kanti awusinelwa intombi ukuthi kuphela lo muntu usina njengentombi kodwa akaseyona intombi. Wena unembe washada esontweni wabe usuthatha isinqumo wena sokuthi hlanganani embathani ngokocansi bese liyathukuthela ithongo lakho. Athe sesina lo makoti egcekeni lomuzi wakini bese ziyanqapha izalukwazi ngoba usuke sezosina esenephunga. Akaseyona phela intombi usebhinqe njengentombi sekuyinhlamba lokho ngoba akaseyona intombi kodwa uzosina njengentombi ubhinqa imvunulo yentombi. Siyenzelani into enjalo zizwe zakithi? Nivumelana into enjalo ukuthi wena nsizwa ngoba naku usushadile esontweni kodwa manje usuthatha izinqumo engafanele ukuthi uzithathe ngoba ngokwesinto intombi mawuyilobola intombi kufanele ingene intombi egcekeni lomuzi wakini. Lento yokuthi wena uzoshada esontweni bese uthi usukhululekile ayifuneki leyo nto leyo. Leyo nto leyo ikungalihloniphi kini, ikungalihloniphi ithongo lakini. Uyothe sekusinela lo wesifazane emagcekeni omuzi wakini. Lokho kusina lokho kuyisiqalekise emathongweni ngoba izalukwazi zale ekhaya zifuna ukumthola eintombi, zifuna ngene eintombi phakathi kwalamagceke. Inkinga lento bafowethu ngoba uzothola ukuthi egcekeni lomuzi wakini ogogo bakho bathi mabengena bezosina basina bezintombi kodwa usukwazi ukuthi intombi mase usuyilobolile bese uyiphuca umntombi bayo ingangeni imhlophe emagcekeni omuzi wakini. Bamba la. Uyabona ngenkathi kuhlatshwa lenkomo yokuqholisa ukubona ukuthi uma seyichambuzile lo wesifazane uthatha ubuhlalo obumhlophe abufake phakathi esiswini sayo okanye kuthathwa imali emhlophe ngokwenkathi yanamuhla. Lokho kuwuphawu lokuthi umntombi bami buzochanjuselwa le ekhaya. Uma wena uzothi usushade esontweni bese emva kwaloko niyahamba nokwembatha ninezikhotheni athe sefika lo wesifazane usefika umntombi abusekho lokuchambusa asuke ekuchambusa kusuke sekusho ukuthini nikhohlisa abane ubani nisuke senimkhohlisa ngoba ithongo likubona konke. Kubalekile ke bafowethu ukuthi singahloniphi kakhulu amasonto ngoba amasonto eza kamuva kunekini, amasonto eza kamuva kunomsamo wakini. Into ebaluleke kakhulu yikini kunesonto. Esontweni usukuye kosonto kodwa kini yila uyothi uma udlula emhlabeni kufika okhokho bakho nomkhulu bakho nogogo bakho kube yibona bazokwamukela. Ngeke uzuye esontweni kodwa uyo emndenini wakini. Yabona bafowethu umkhulu omkhulu wathi umedala wadala nethongo walinikeza amandla ukuthi ithongo ilona eloba namandla phezukwakho. Noma ucela wena udinga ukuthi ucele ethongweni bese amathongo kube yiwona kucelela kuyena umkhulu omkhulu ngoba wona aseduze naye. Unamba bani wena ongakwazi ukucela uNkulunkulu? Maningi amaphutha abantu abawenzayo enkathini namuhla abafuna abantu ukuhamba ngendlela yokhokho, indlela yasendulo. Indlela yokhokho yasendulo ithi uma ucela kwabalele, abalele bakucelele kumkhulu omkhulu ngoba bona baseduze naye. Kodwa thina sizithola manje seqa
sihambe socela kumkhulu omkhulu singacela emathongweni. Ukuphambuka yonke leyo nto iyona lento eyenza ukuthi abantu bagcine manje izinto zabo zingasakwazi ukwenzeka, noma eseke esontweni umuntu ethandaza izinto zakhe zingenzeki, uthola ukuthi usehleli nje phela esontweni ngoba abanye nabo bahleli useyesabo ukuthi uma ephuma kulesonto leli abantu bazothini. Ingoba indlela esicela ngayo sicela ngendlela ekuyiyona. Umkhulu omkhulu udala ukuthi sohamba ngethongo bese ithongo kube yilona elixhumana nayo. Lento ke bafowethu ukuthi sazi ukuthi thina uma into usuyenze esontweni emva kwalokho kusafanele ukuthi uhambe ohloniphekini uyokwenza into enhle egcekeni lomuzi wakini kodwa iphenduka isiqalekiso. Ingabe ukukhanya ibokukhanya kubantu abaphilayo, kanti wena ukuphila kwakho kusekelwa abantu abalela, kusekelwa abantu abaphilayo. Abantu abawukhiye kuwena ilaba abalele, abantu abakunikeza izilokotho ezinhle ilaba abalele, abantu abakunikeza inhlanhla ilaba abalele. Kubalekile ke izinsizwa zakithi nani izintombi zakithi uthi uma uyintombi yakwenu uzazi ukuthi uyintombi, noma insizwe ingalobola iqede awembathi nayo uyihlo wakhe engakakhiphi kini, ingakahlatshwa imbuzi, uyihlo wakhe akukhiphe uhambe uye emzini la uyoganela khona, ufike wamukela ungeniswe ngaphakathi bese insizwe iyakuqholisa. Into enika igunya phakathi kwabantu ababili owesilisa nowesifazane ukuthi bembathe ile yankomo yokuqholisa ntombazana. Ngenkathi wena ufika nombeso osuka nawo kini wesinqini uyichambusa lenkomo ufaka ubuhlalo bomhlobo noma ufaka imali emhlophe, ila usuke wefunga khona ukuthi mina obami umntombi nabo labuzophelela khona. Uma kuukuthi wena usushadileke esontweni nabe senihamba niye ehotela nafike nelala wamnikeza umntombi bakho ngenkathi usuyochambusa emzini ukhohlisa abani, mawubheka awunasona isichitho ethongweni lasemzini la oganela khona, usuchambusa wena inkomo ufaka ubuhlalo wazi kahle wena ukuthi kodwa umntombi kade umnikile lo muntu, usufika le ekhaya umntombi abusekho ukhohlisa abani. Awunaso isichitho ethongweni lizokukhanyisela ithongo la le ekhaya mawubheka uzoba muhle kulona noma ngeke uzube muhle. Ngenkathi ubhincile lapha nesicawini ubhinca imvunulo yentombi, usinisa kwentombi ukhohlisa abani. Asingoni izinto zinsizwa zakithi nani izintombi zakithi, asihloniphe imisamo yethu, sihlonipha amathongo ethu, singahloniphi inkolo ngoba inkolo akuyona esekele thina kodwa thina sisekelwa amathongo ethu okuyimsamo yethu. Kubalekile ukuthi senze kahle emakithi, ukwenza kahle esontweni kube yibonus ngoba kuyakhombisa ukuthi usuke ekhaya vele la ufundiseke khona nasekhaya wenza kahle. Ngeke ufike wenze kahle ekhaya bese uyehluleka ukwenza kahle esontweni. Ungabi indoda enkulu esontweni ube umnumzana omkhulu esontweni kodwa kwakho awuyena umnumzana, asikho isibaya. Zonke izinto ziyabhidlika, indlu kakhokha yikho. Umsama ulungile kodwa esontweni ukugcina konke. Windoda enjani ezoba indoda esontweni kodwa egcekeni lomuzi kayise ayiyona indoda. Esontweni umuhle uyabatshaza uyahlonishwa kodwa egcekeni lomuzi wakini awuhlonishwa khona, ubizwa ngemalasi ngokwemisebenzi yakho. Kubalekile ukuthi bafowethu nodadewethu ukuze yonke into ihambe kahle ahleleke emakhaya kuqala. Ikhaya iyona into ehamba phambili. Inkolo noma ngabe yiphi inkolo, izinkolo zonke zibalela iminyaka kodwa isintu siloke savela. Isintu bafowethu, isintu siyimvelo, umsamo uyimvelo. Awukwazi ukuthi wena ungathatha into eneminyaka yabakhona uyibeke phambili, uthatha imvelo uyibeke emuva. Umsamo uyimvelo. Sathi masidalwa sizalwa sazala umsamo ukhona. Akekho umuntu owazi ukuthi umsamo uneminyaka emingakho wabakhona. Kodwa zonke izinkolo iminyaka yazo siyayazi ukuthi imingakho ngoba zafika zonke la emhlabeni. Zazikade zingekho kodwa zasungulwa zabakhona. Asingavumi-ke bafowethu ukuthi imithetho yasemagcekeni okhokho bethu phila bese izonyathelwa inkolo. Asikayivumi leyo ngoba lesiyakhona siyakwela amathongo, kanti kwela mathongo akudlalwa, ibowaqiniso kwela mathongo. Hayi lenkohliso le esijwayele ukuyizwa la emhlabeni, abantu besitshela izinto ezivuna bona uzukhohlwe nayikini. Gcile kakhulu esontweni. Hayi angawageqa amagula ngoba ngemuke
hleze kwenzeka ukuthi lenkulumo engiyikhulumayo iyalumela kodwa ke vele isiminya sinjalo bafowethu. Asuthatheke lo mfanekiso oqoshiwe siudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Siqhubeke njalo subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Zikhona ke nezincwadi ikhombo. Uyasithinta kuzona inombolo lezi senza inhlelo zokuthi sikuthumelele nasemiphelandaba uyakwazi ukuthi uzithole. Ake sithi ke nje impunga. Ay, wetongo lami,